Hamba kanjani umculo? Ucula kanjani? Hayi fana, uphusha kamnandi lapha e-studio mfethu, hayi izinto zisahamba kahle kwamanje. Hayi ngathi nami ngawufaka. Hey, hey, aningahle indaba yomculo. Sifocus ebhizinisini manje. Hayi sure boss, Sure, sure, ngiyakuzwa. boss, siyakuzwa. Boss, nginombuzo la. Sure. Manje sibancane siyashoda la phela, kuzomele sithole abantu abakuthi ukuthi yabo sithi sibona ningane. Kona uqinisile ubafu boss. Ya kona niqinisile, kufanele sibathole ngempela abantu. Eyi, Bakhona labafana abancane le roundini. Hhayi ngeke sibafuna abafana abancane bazosilungizanela la, bazosibhedisa indaba yethu. Hayi ngiyakuzwa. Okay. Bukani nomjita lo. Siyabonga. Hayi boss. Kodwa simuve. Akabanjani? Hayi kusebo jita. Ya ya. ya. Ngizwa. Fana ubuyela ngala. Ya, Short la ngitheni la. Yabo, futhi nami ngicela ukuthola isipho. Hlala phansi futhi yawenza kahle. Uyahlonipha lo wena. Ukhala ngani? Hayi ngikhala ngamehlo sinawana ubona wakho. Uzongijwayela kabi. Uzongijwayela kabi. Yes. Yes. Uzongijwayela. Hayi hayi myeke, myeke. Oh, Myeke. Yasidelela phela manje Cha boss. mfethu ukhala ngani? Mfethu, nangibuza ngikhala ngani? Ah nazo ukuthi ngikhala. Ufuna uzothini-ke la baba? Ufuna uzositefetela futhi seke uzosuka-ke la kutsheni Yazi yes? nawe awukhanya ukuthi Hayi cha myeke, myeke. Asuke, Uzositshela boss, uma usuqedile. Ukhala ngani? wena usafuna ukubuza lo mbuzo. Hey boss. Boss, Khululeka myeke, uzositshela uma usuqedile. Qima usho uma usuqedile, ukhala ngani? Okay, bafethu ahlahle ngiqonda ukuthi mina bafethu bengicela ukunijoyina madoda. ujoyina kwini? Kwini? Ngishiyashiyene ukhanya. Senzani thina? Senzani? Mfethu. Wena ubona umdlalo into esoyenza la? Wena usuwazi ngani isikhothi esiyenzayo la? Iya. Uyasilandela? Ngicabanga. Khona bakuthumela. Yini Uthunyeliwe? okuyibone nje esiyenzayo? Ngihlala sizihlalele nje la wena ubona ukuthi semshikashika. Hayi bafethu akunjalo. Kunjani? Eyi, madoda. Okay, yazini. Ngiyakubona wena mfana ngathi ushiye kakhulu. Ngiyambonga. Yabo lo mfana qhama ngala. Ngifuna ukuthi wenze something nje. Kuyena yabo ukuthi motivate, ngifuna ukubona ukuthi uphetheni. Kodwa kanjani? Ah okay. bafethu. Uyakwazi ukusebenzisa lento le. Eyi, ngizozama mfethu. Uzozama, enza, sukuzama, enza. Okay? Ungawucela kanjani umsebenzi ungakwazi ukusebenzisa into esiyisebenzisayo? Ekuselalela. Lalela, sakufundisa-ke manje. Ufuna Siyakufundisa. ukufunda? Okay. Yabo lo mjita uzofika la. Yambona ngathi uyabhayiza naye fana nawe nje ulampayi. Ngifuna ukuthi wenze something, ne? Se. Ngifuna wenze njalo ke boy. Sebenzise kahle lo. La ngiduze. Iye kushaya ibhalazi nje wena mfana. Ah okay madoda. Sukuma, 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 sukuma. Uzamsaba usuhleli phansi. Kuyena. Uyisebenzise kahle leyo nto. Simlinde, simlinde boss, simlinde boss uyaqhamuka. Ya, fana mukusitshengise ukuthi uphetheni, okay? Okay, okay, okay. Ngathuki. Sivula ndoda ndoda. Hey la. Imbadayo. Sina ngibuza something futhi sithi ngawuvele ndoda. Ngiyaxolisa mfethu, ngiyaxolisa. Uxolisana uzada sontela da. Sontela. Ye wena. Uzada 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 ndoda sithi ngawuvele. Sontela wena man. Kwenze njani manje? Hey buyela ngapha. Hey lo. Hamba. Apayiza kanti. Sewoza la baba. Sewabaleka nje. Salute mon. Ah, salute man baba. Uyaswa. Uza la, uza la na. Na. Ibukani silima lesi. Ekusevuka. Vuka. Hey. Boss. Simsebenze ma kanjani? Phezu kwakhe madoda. Se, se. Sijwayela kabi wena, eh? Sijwayela kabi. Uzobona kuthini eh wena? Hey, Ufundisa leyo nto kini. sukuma, sukuma. Sawuzwa nawe umuzwa neboss uthini? Baba ngisibhamu nifana. Ngiyaxolisa ra. Hayi. Sesukuma, sukuma, sukuma, sukuma. Sesukuma. Hayi. Hey. Ngiyaxolisa mara, ngiyaxolisa. Uxolisa wenzeni? Hey, sibheke. Eh? Sibheke. Big boss. Lalela. Sokudedela manje uhamba. Ungahambi uhambe lokutshela bonke abantu ukuthi sikwenzeni. Futhe gama. Hamba, hamba. Futhe gama. Hamba la. Ngabheka emuva. Hey. Ah, baleka wena. Awu, Samir. Hey. Awu, thank you boy, thank you boy, thank you boy. Hayi manje. Hey, ngathi ngimotivate osukwini man. Okay, okay. Bafethu manje ngithini your plan? Hayi ke. Sebenzile. Sebenzile, sebenzile, Wonke sebenzile. umsebenzi wakho uyancomeka. Hayi, Hayi ini. ubamba itsamo boss. Kodwa kusakuncane ke lo boss wazi ukuthi sinezinto Kusakuncane. eziningi thina. Wamelana nazo. Ubala nje lo mfethu. Hayi ke thank you Okay. boy. Yabo manje kunesipane ngizofika sesikhulume mina nawe, kumele sisiphushe kancane yabo. Ukubona ukuthi uke emandleni nini. Okay. Hayi mfana, sungasukuma manje. Samele uhlale phansi kanje. Hayi ke. Welcome to the team. Siphi lesi esinye isibhamu umnike sona? Angishiye ehlaleni boss, ngizobuye ngimnike. Hayi mnike leso nizothatha sona nisuke. Ungahambe kuloku loku vezela bonke abantu abangani bakho la bakubona ukuthi unesibhamu. Hayi kumele uxegeke ephapheni manje mfana. Yebo, yebo, akuyezwakala. Yabo manje full time uhleli nathi. Khona uzakufunda, okay? Yebo. Semini sebusuku uhleli nathi. Ebusuku ke khona imishini emele siyishaye. Khona abafana nje abathi ungijwayela boss engifuna sibalungisa kancane. Ngiyabazi labo mfana laba. Ya, labafana Ibaphi bajwayela labafana bazenza upikini nje la ubhulu nje labafana laba. Enze ngathi Kodwa hhayi. bona baphethe le round. Kodwa hayi boss. Ngizabalungisa ngoba vele sesiphethe omunye la. Hayi ke sobonana ntambama mama sesiyakubona yabo. Yazi izinto boss avele ngithathe lo mjida vele sile la edladleni kancane. Nina noma ningasala. Akunankinga. Akhululeka. Ah, sami. Boss ngihleli naye. Azini la mfethu angifuni mfethu ukuthi uloku ube impimpi la kulabantu. Lo mjidalo ngathi angimthembi nje nami. Angeke ngiyenze loo nto boss leyo. Angimthembi. Simgadile ayinama ngimthembi lo mfana boss. Kodwa hayi uyancomeka umsebenzi awenzile. Mhlambe ngaze siphatha le ndlela engicabanga ngayo. Akhululeke boss ngimgadile lo mfana. Hayi asahambe nathi isikalo esimile. Yeah, it is fun stuff, summertime. Run a wash my just take a start. Summer, summer, summertime, summertime, summertime. Yeah, bazogcwala ngathi sidingane, bazokhala ngathi nawu manje. Let it fun start, summertime. Run a wash my just take a start. Summer, summer. Mfethu nosiyanda mfethu akaqhamuki. Ile nto engixakayo mfethu ukuthi aqhamuke ngani. Lobe hambe ekuseni manje naye silindene naye la. Mfethu. Isicefe nje ukulinda nomjida. Na kodwa mhlawumbe uzeyeza manje asike sizame ukuphinde Bangabe sesihambile la ndoda ngeke ndoda. Uzoqhamuka khululeka. Relax. Ey nangu lo mjida mfethu yazi. Sento zizoba ngcono sesifika. Awuzogijima. Konakele. Oke sizwe. Hayi bo ndoda. Uvelaphi? Kasi kulindile. Bangishayile Obaba nalabo baba. Yeah, sike simlinde. Cha ulibele ekuthisa la manje ngiyambuka nje. Bangishayile nje madoda. Bakushaya uba. Angikwazi. Ba-actor wena ubalekela kufaka ngabe thina sihambe ngo-2 la. Silinde u-30 minutes wonke ubele wenza lento oyenzayo. Ikade Ngeke ndoda. sihleli la wena. Ima ushawoba. Wangibheka ushawoba. Hayi lo mjidi ushawe ngempela hayibo. Yebo mbona nje sathi bamdubule ngempela. Hayi bambulele ngeke. Tshonile lo Anthony mfethu sike simbheke la. Bebephetheni labo sinawana bakushayile. Awushayiwe lo muntu ngeke. Usho nje mfethu. Ngeke umuntu a-acte kanje asakhe izilima kanje hayi akudlalwa ke. Le ndoda ushawoba. Mfethu woza ne-grandpa ngeke ngeke ngeke. Inhlungu zimbulele lo doti. Bamdubule ngempela mfethu lo dakazi kanje. Uphelile baba. Sukuma sukuma ndoda ayikhali sukuma. Lezo zitefiso lekhehle kudala kanje. Sukuma. Balayi labo bantu siyakubona ke manje ke nathi ke bebephethe niqala singahlomeleki lapha abantu abantu bebephethe ama AK47 lapha sozibulalisa abantu. Cabanga nobhazuka namabhomu lapha. Bebephetheni labo bantu. Babephethe imbese khululeka sobashaya naye. Bebephethe izibhamu ezingaka. We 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 we. Ngadlala. We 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 we. Angasanje thina sinalutho. Anginaso ngisho isiqoba mkhupha kodwa ufuna ngiye ebantwini abanezibhamu lapha emandoda. Manje uzomisa kanjani? Yazi utheni? Ngitshela ubhuti wakho lo isigoro lesa. Sithi ukufakela yena Kodwa sike sobheka lapha, sofika sifuthe lapha manje sakhona. Ngeke nje ngiye lapha. Sihambeni. Sophusha noma kunzima besithatha isokwezilima sazoyilima ethi indima sozama ukwenyusa izinga noma besithuku bethi siyabhimba lento soyenza ngenkani socula sigamnamahloni siqhubeke noma bethini vele irap isegazini sazophusha ikhono lethu ukuze sifeze iphupho lethu besageza yethu kamele sithole okungokwethu sophumelela ngenkani noma besigxeka bangazi thina siyazazi sinamandla futhi-ke sibenzela izimanga mabethu sigxeka banamanga vele le mpilo siyayazi ekasi imigade siganimangazi sophumelela siyazi sophumelela ngenkani amandla ethu ungawangabazi aphiwa sofela empini asivuma ukusala enkundleni. Benivele vele isicuphile. Benivele niscuphile. Hayibo Jwayela ba. Hayibo, hayibo imkhomba ba. Imkhomba ba. Ela bamxaka la ekuseni. Hayibo kwenzakalani lapha? Nkosi balungile. Ngizomdubula bajwelaphi abafana basicule futhi bajwela kabi ayithula phela nawe lento yenu bafethu angiyiboni Nawubonile phela rather sidili kanje. Siyekhaya siyekhaya nje mfethu wabona. Boss boss baxolele boss baxolele. Bathi abafana bacule ibona laba ngijwayela kabi laba ibona abafana bajwayela kabi aqali lethe le kodwa bazobona ngizobabamba Njalo na boss usikhuleke njalo usikhuleke. Ayithula nawe thula. Sazobangena ngakokuqalisa sazoshisa insimbi laba bangukela phansi basithapha isipini bathi ngila bathi ngile kume African it is my time ivula umnyango noma ngizophonseka mase ngifikile kumele ngihlehle ngithi kumele ngiqhele kumele ngihleleke ikhono lami sekumele ngiliveze ngithi black my party le ngiyababheka baqashile ngiyababona bayibhemile labafana bangibonele shaya izulu track ase African tribes drop hit kuphela ubanda bathi nenza ngani ozobona siyasipana sithatha ama chance ingane encane mase singena kumele ihlale phansi lady fast start qhuma ikhona umona phansi. Ndoda bebelayo wena usakhe izilima leso kusakhe inyoni uyaphi le Bebelana. Hawu. Aba uthi usile besababulala ngenduku yazi nje ngibakhalelani ke manje abesobabulala ngenduku manje inkinga asinalutho thina sazela ukushela intombi nje thina asinazibhama asinambese naso ngisho isiqoba mkhupha mina Hey mandoda userious uthi ubanjwe inkulu ushayiwe la bathatheni ke yakho khona so babambela into esiyaziyo nathi. Ah mfethu bebengixhaphaza abazange bangithathe lutho abazange bathathe lutho. Akusho Sazama kwakulwa nje nawe. Lo mjita Bongazama wena ukulwa abantu bephatha izibhamu. Yawazi wena wazi. Hayi bo baba wazenza irazo bonawe. Yini lethi khwasha? Ungasithusi baba. Nawe vele yazi yabo nje la kumnyama nje la kuyasabeka baba. Ngisifohloze mangaqhamuka. Hey ndoda sambeni uzophinde uthole ezinye zakho la mina ngoba sengibaleka sambeni. Uyakhona lo. Sambeni. Wena tsotsi. Ngazomshiya lo popayi. Sambeni. Le ndawo le kuyasabeka. Kodwa kuzomele ngipheke yabo. Kuzomele upheke. Unesibhamu upheke nje. Ngipheke bathi abangena. Baqhamuka sebegijima man sekuvele niwaphatheka nje amapistili Themasithi ngala kubi kubi kuba ngifuna ukudlalisa Zibo lo sithi masithi nje mfethu la ngaphandle mfethu masifaka sihlangana nabanye umxhaka la wena mfethu kanti abo umxhaka mfethu khona abantu abahamba naye wena mfethu yabo Themasithi sithi sithi wena mfethu avela qhamuka loxhamani wena mfethu besho usiqeda ngenani baba hey nafohloza bolova nibe niphethe zeni bengekho bengekho kwenza bebaningi laba bantu Bebangaki abantu mfethu beba-4 man Mhlawumbe bafethu nithi niyakwazi ukusebenzisa amapistili. Hey iyasebenziswa mfethu indlela wena mfethu eshonga ishampompo lapha vele kwaphithana ikhanda bengingasekho ukuqhumisa bese kufanele kushaye utshani. Hayibo lo yazi ukuthini ngokubona kwami mina ngithi asizixhume siyobabheka lo lo or kanjani. Sambeni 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 Imani bashone ngala ngeke sivele sisuke ngithambe mfethu asibazi ukuthi bapho lova bafethu bakhona ngalo sivele sinyakaze zinje Singenzile lento yendalo phela sabo qhumisa ya bafethu ungafohlozi. Hayi lutho wena. Okay. Sure. Ah. Kuphu manje ngivuke ekufeni ngibhale irami ngekho ipeni njengethekeni esikhathini nina niyophela endleleni angincenge emafitsheni futhi angincenge ezinyoleni mina ngiqhushalaza ngedwa ngithole isibayani sami ngedwa isikili senu sesashoda manje ingakho nibheka phansi ngathi ibele lisanda kubhoda ningikhuleka nishisa impepho angithi mina oza nesiphepho isikili ishoda mangikhona iphutha hlome siyakhona inkani phela Sibona labaya. Yibo labo. Kodwa nje womxhaka esikuthintela. Hey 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 ba. Hey manje. Lo mthutu ngithatha kancane lo mthutu. Ha, phethe isibha. Mina ukukoloza mfethu. Hey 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 Uyaxolisa manje Uyablo. Qala lapha qala. Ngayitshela mama akuthengele ifoni wena. Hey sinayi suka. Ekuse shayisisa la lo phaqa ubo uthenge lo phaqa babi Bambe. Phela la. Wena indaba yefora yini? La wena. Not the shit. Shebet. Asimasheni bolova siqhubeke. Ish, umuntu ubona zona esitsheni. Mathula ibharu uzwa ngomkhono usukhaphula usukhetha incike emakhoneni impilo yakhe izona eziphethe ngifuna ngivule indlebe senganyanya ngiphalaza iqiniso le gemini senangibhayisa kushuthi ngifika nomkhiqizo kumele ngikhuphule izinga ukuze ngikwazi ukufesa mina komele ngitshintshe Awusiyekelani boss. Awusiyekelani. Ngibuza imibuzo vele sithini ngayo? Hayi usiyapapa. Usiyapapa yini? Manje usubhazela. Cha usiyapapa. Madoda hey. Thubela ke bafethu. Hayi bayala futhi la ngeke. Hayibo, hamba khona bafethu. Man, sanokujaha oba lapho. Eh futhi angibazi abantu bayala futhi la ngeke sengashaya ngethubana bafethu. Uyakhumbula Ubabonile uzoba Angibonanga mfethu. Man, Bebegqokeni. babegqokeni bebegqokeni labafana lapha. Mfethu mfethu omunye ugqoke into ebomvu mfethu laphana bayala futhi labantu ngeke. Ilabajita ilabajita for sure ngisho ilabajita. Oba labo. Lamanje la kade qala uchuku mfethu kade besenza ipost la. Labade ngibadade ngibakhuzela. Mfethu. Sebeqala uchuku futhi buka buka nasi. I mean mfethu sibakhalele mina. Asikhalele, Mfethu abantu bayala mfethu. Yazini ima yazini yazini mfethu resta boy. Asambe sekubombe abasasenza lutho lapha. Yebo mfethu hambeni. Ake madoda mina le angisigeni lezi mina. Eziphi manje Hayi lezi angisigeni madoda mina ngiyajika. Ayikho vele igwala Ngeni isiteki isibhamu. Hayi hayi. Sinaso sethu. Jika, usek, hamba la. Ayifenzi igwala lo. Man, man. Mfethu bayadubula laba bantu madoda. Ayingeke madoda. Laba babamba inkunzi nje mfethu laba babhemayo ngibazi amagama ngiyakhona banamagama angasile esitsotsi lapha. Hayi ngeke madoda. Buka mfethu ish. Alright mfethu ashoda amaqagula kodwa lana bo. La khona ke wona madoda ningesabi khona. Osame mfethu noma ngamathathu mfethu. Hey. Hayi ke. Asoshayisa. We keep on winning, first thing I first to win. Let me tell you where we go. I'm so proud to fuck your hoes. Oh no, why she let it go? Fuck your future, I'm my host. And no one is doing like us. Cause we piss out here and us. They say we doing the most. But you why they getting the best? Ain't no time to fuck on fast. your niggas are yapping the best. Only my niggas are doing the best. Only your niggas are yapping the best. They yap about me cause I'm minding my own. They talking behind cause I'm always the one. I'm leading this game cause I'm concentrating. You don't be me cause I'm born as a win. You never be me cause I'm born as a win and I die as a win. Niggas are born to impress. My niggas, they never do that cause they leading, we never reverse. Niggas I dead but I'm feeling nothing.